Hayi, ngeke. Kuzofanele kushintshe umthetho-ke manje. Hawu, eh Rumi Rumi, ukhuluma ngani? Ayi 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 ndoda, eyi ngizange ngiyifune indlela ongibiza ngayo. Hawu, yobe yo yo yobe mlungu wami hawu. Kusuke kwathi ukushelela ulimi. Lolu limi lakho alishelele lutshele lengane ihambe iye kubo. Sengikhathele ukulala nawe. Hawu, we umnumzane hlisa uvolume phela. Usho ukuthi ulala nami? Eh. Ha. Hayi phela mekunjalo ngiqedile. Ngisho mina ngasenamabhliki ethoyilet. Ha. Hayi ngiqedile wena. Hayi, Yo, Ah, Bhuti ngisacela uphume ngifuna ukuzogeza. okay. Uyaphi wena lo Mthombo? Oh, oh. Nangu kumele aphume. Hawu. Ngoba nginjani mina? Lalela mlungu wami Rumza, ungabi lokhu ubuza imibuzo, shaya iswapana sakho. Uphume sisafuna ukubhatha uyabona? Wena. Uyabona wena? Wena. Yodibana. Imali. Ngimtshene ukuthi wena utheni ngaye. Hawu, Hayi. Sengiyanishiya. Sala ngigeza. Kahle. Oh, ah. Uzungavumi ngami angisoze ngaphela amandla. Amen, amen, hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, amen, amen. Eh, uyabona wena mme wena wisibani nje sabophilo baka. Ngathi usuwenza kakhulu ke manje. Lalela wena phela, wena uyabona for wena mina ngingenza nje nanoma yini everything nje for you. Ihaba nalelo. Kodwa ke aqale ugxoshe lo roomza wakho sisale sodwa lendlini. Hayi sithandwa sami buka phela. Angithi uyabona uRoomza wena mama akanaye enye indawo engizothi uma ngithi ngiyamxosha ahambe eyofihla kuyikhanda manje eyi kuyoba isihluku leso. Hayi bo. Lo mruza lo mrumza wakho uyindoda manje emdala kumele ayibonele ukuthi kumele enze njani. Akahambi naye ayobona ayozama ngaphandle. Yabo le ekhaya igrosa yale ekhaya iphela kanjani? Eyi, eyi yona iyaphela mani igrosa. Noma kumele akhokhe irent. Eh, lalela mama, uyazi senze njani? Asithi nje vele la ekhaya sekuzopheka wena umphakele. Case solved. Angidlali ke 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 nje mina kanti ngiphakela u-one spoon sidalo. Ngiphakela u-one spoon mina. Hhayi, Futhi akekho ozocomplain. Angiboni ukuthi angaba nenkinga ngo one day nje owodwa. One day. Ngizohlala one month mina le ekhaya. Angiyindawo. Wo mama, angithi phela mina nawe besivumelana nje ngo one day one. Hayi, hayi one day ngizohlala one month. Anganawo angithembisa ukuthi ngizobhukuda emalini. Hey hayi ngeke umuntu waze wayifaka-ke phansi kwebhasi. Hayi. Mina-ke nje ngizohamba mese ngizohamba la ekhaya mese ehambile lo room zakhe sesisele sobabili. Onye nje nokunye. Oh, na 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 na. Yeah, yeah. Lo mfo, ngeke ndoda. Ayihambe manje lengane. Wamlungu wami, izohamba le ngane khululeka. Namhlanje phela. Angeke mina ngimelane nalento. Buka nje umbhedo unjani. Ingubo phansi. Hawu. Mnumzane wami, angithi le ngubo wena oyithatha embhedeni walala ngawo phansi wase uyishiya la. Pho ngaloko. Kumele phela wena ubuyithathe uyibuyisele embhedeni. Hayi phela ungadlali ngobhebi. Hey wena Mthomo, ukhalisa isicathulo le. Oh, hayi mlungu wami. We mlungu wami njengebhinca. Awuthi ukuhlaba uwani ngibone kahle. Hlaba uwani. Hayi. Hayi. Wephembe, kukhala icathulo engaki la ngaphakathi? Zimbili baba. Esikabani ngathi sikhale kakhulu. Esakho baby. Uyayiva ke ngoku. Hayibo. Lo Mthomo ungazongidakela. Baby lo uthe unoshukela. Ngathi unoshukela phela ngoba wawuthengela yena ukuze ezokwazi ukuphuza itiye. Oh, wena mlungu wami. Uqinisile we mama, hey, nginawo ngempela ushukela. Uyezwa ke? Inoshukela lento yakho. Uqinisile. Mlungu wami isikhokho. Oh, nginoshukela mina. Waze wangiphoxa kodwa nawe usuthi usuvuma ukuthi unoshukela. Hawu, sithandwa sami, muranzi wanga. Nginawo ushukela ngempela, nginawo mina. Pho uzonganelisa kanjani unoshukela? Hawu mama, ngizokwanelisa mina. Uzokwanela nami ngizokwanela. Naye lo uRumza uzokwanela lapha. Hawu. Kanti ukhuluma ngamuphi ushukela wena? Ushukela uwodwa nje engiwaziyo. Iswelati. Ushukela omnandi, mnandi lwashukela. Awuvula amehlo. Lo muntu uthe uyiqhude. Hawu, nawu ufakazi walokho besilele nawe ubusuku bonke la. Awukazi ungizwe nje ngiyi-alarm lenu nginivusa ngiloyo ngithi kikilikiki. Hawu. Wena mama wena. Kodwa slima, he means u2 minute noodles. Awu. Kanti uzukhuluma yonke lento mama nje unqena ukusho ukuthi wena nje ulambile ufuna ama noodles weqhude. So uzokhuluma undendende. Hawu. Yo. Lento ichaza ukuthi awukwazi ukwanelisa umuntu wesifazane embhedeni. Hey, ungathi ngigibele isitimela esiwrong. Wo mama. Yonke lento oyishoyo ulo oyisho kimi lo. Yena, uyena. Hallelujah, amen, amen.